Shelo igama uXolano Enoki upastor weningi kwaNkosi Sibonga. Namhlanje nje ngifuna sithi ubheke indaba ye-coronavirus. Ngiyazi abantu bayesaba, abantu banovalo, abantu bathukile. Abantu sebangena ngamazi emadolweni, abantu abanasiqiniseko sokuthi ngabe bazophila yini ngalesikhathi lesi, ngaba angeke ba-affecteke yini, angeke bakhahlamezeni i-coronavirus. Banabo uyibuza ukuthi ingabe yothi imidlula, angeke idlule nabo yini, ingabe yodlula sisaphila yini. Namhlanje ngifuna sizwe ukuthi uNkulunkulu uthini ey'meni ezifana nalezi la khona kuna uncertainty, kunongabazane ngekusasa nangempilo. Sizofunda lapha incwadi kuJohn 6:63, kodwa incwadi ngiphethe isingisi King James Version ifundeka kanje. It is the spirit that quicketh, the flesh profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are alive. uNkulunkulu into ayishona namhlanje nakuwo ukuthi amazwi awakhuluma kuwena awumoya futhi awuphila. Okusho ukuthi ke it doesn't matter ukuthi isihaqile i-coronavirus noma sekunesifo esihaqile, akunandaba ukuthi uyasabela ukuthi ngathi sikhaqe, kodwa uNkulunkulu ukhuluma amazwi awuphila phezulu impilo yakho. Akhuluma uma ekhuluma ukuphila, okusho ukuthi ngamanye amazwi uletha ukuphila empilweni yakho, uletha ukulapheka enyameni nasemathambeni akho. Noma ngathiwa besikubambile isifo, noma ngathiwa besizokubamba, kodwa uma sekhuluma ukuphila leso sifo sizohamba, leso sifo siyadlula. Uma besizokubamba ngeke sisakubamba ngenxa yokuthi sekunokuphila. Ukuphila nokufa kuhlangani. Uma sekufika ukufa, ukuphila kuqala, ukufa kuyabaleka. Uma bekunokufa ukubambile kwafika ukuphila, ukufa kuyabaleka, kuyadlula ngenxa yezwi uNkulunkulu alikhuluma yilo ukuphila elinamandla. Uthi uNkulunkulu mina ngisiwe umqambi manga, angisiwe umuntu uba ngaqamba manga. Uma ethi uNkulunkulu lethu ukuphila kuwe, akunandaba ukuthi ososayensi bebethini, bebezosho ukuthi hayi lesifo lesi asilapheki, lesifo lesi ngeke sindlule, abantu abaningi bangakafi noma seyodlula nepopulation eningi. Kodwa uNkulunkulu umethi ngilethe ukuphila, okusho ukuthi ulethe ukuphila despite ukuqabula kwabantu bekuthini ngempilo yakho. Uma besesibambile, uma abantu bebesethi ngeke usaphila, uma abantu bebethi ke angeke usalapheka, kodwa kuleso sifo leso uma uNkulunkulu ethi ngilethe ukuphila, okusho ukuthi uNkulunkulu ulethe into enamandla phezulu kokubona kwabantu, phezulu kwemicabango yabantu, phezulu kwesayensi. uNkulunkulu unamandla ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu ophezulu konke. Even ukufa kuyamlalela. So nalesi sifo noma kuthiwa besinamandla kangakanani sizomlalela uma ekhuluma ukuphila phezulu kwempilo yakho. Ngifuna ukusho ukuthi abantu abaningi ababulawa yizifo ezibabambile. Akunandaba ukuthi asilapheki, akunandaba ukuthi mhlawumbe sinamandla kangakanani, kodwa abantu abulawa lezo zifo esikhathini esiningi. Baningi abantu ababulawa ukusaba, ababulawa indlela abacabanga ngayo, ababulawa ukuthi balahlekelwa yithemba. Uma sesibabambile isifo bese baphelelwa yithemba ngekusasa, bese abasayiboni bedlula lesi sifo lesi ngoba bezwe ukuthi asilapheki. Bese umuntu uyaqala uyagive up empilweni. Ukugive up empilweni, ukulahla ithemba, uphotha ithawula, ukuyitshela vele ngeke ngisalapheke, ikona ozobulala. Hayi lesi sifo ngoba isifo uma uyitshela ngizophila, uyitshela ukuthi la ngizolapheka, uma uyitshela lo mina ngistronger than leso sifo leso, vele uyakwazi ukuthi ungaphila leso sifo leso. So ngifuna ukusho ukuthi namanje ukuqagula kosociety, ukuqagulwa kwabantu kungasho ukuthi angeke kudlule, kodwa ngoNkulunkulu singena la ekuthiwa ngena khona, siphume la kuthiwa phunywa khona, siphathwa izifo ekuthiwa ilapheki, sizilapheke lezo zifo. Uthi uNkulunkulu siyohamba phezulu kwenyoko eziyingozi nofezela abayingozi kabi. Uthi siyodla ngisho poison, kodwa sizukufa. Namhlanje ngizothi kuwe, it doesn't matter ukuthi i-coronavirus bayibabazana kanani, kodwa uNkulunkulu uma sekhuluma ukuphila phezulu kwempilo yakho, leyo coronavirus angeke ibe namandla okukunqoba wena. Wena uzoba namandla okunqoba yona ngoba wena ususebenza ngani ngezwi loNkulunkulu elinamandla phezulu kwezifo, elinamandla phezulu kokugula okusibambile, elinamandla phezulu kwazo zonke inhlupheko nokuhlushwa esingabhekana nako empilweni. So namhlanje ngizothi mina uSathane usebenzisa ifear. That is why ungafuni ukudlinza ngezinto ozizwayo ngoba zizodala ifear. Once waba nefear, you are defeated. You're going to be defeated by the fear. Lothi isitha sakho sifika sikufica vele ususabile, usuyasaba. Uma sesewusaba, usho ukuthi isitha sakho sesinamandla phezulu kwakho. Lezifo abantu mazizi izifo siqale sibe nokusaba, sithi sifike isifo vele wena usunetwethu usuyasaba, vele sibe siyakunqoba ngalokho usuvele ususaba. Nomuntu ubumsaba uthi ekushaya ekwehlula ubese vele ekuhlulekile, usuhlulekile wena ngoba ubusuvele wayiqala unalo umuntu naye vele uyisigora noma uzongihlula. Ethi lezofika kuwena vele wena usuphotha ithawula akuhlule kanjalo. Kodwa ngingakathi uNkulunkulu fear not, ungesabi. Namhlanje sithi ungesabi, akunandaba ukuthi uzwa ini, akunandaba ukuthi abanye abantu bathini, but uNkulunkulu methi ngilethe ukuphila. Lokho akukunikeza isibindi sokuthi nanoma besimo besinjani, nanoma wathiwa
ubunzima obubhekene nabo bebungakanani nanokuthi isifo besibambile besikhulu kangakanani bekuthiwa silapheka kangakanani kodwa uNkulunkulu ukhuluma ukuphila uzophila namhlanje yena ngithi nami uNkulunkulu methi ukhuluma ukuphila phezulu kwempilo yakho nami I speak life over your life uzophila ukugula izifo ziyamlalela uNkulunkulu namhlanje yena uNkulunkulu lezifo ezikubambile lesi sifo esikhona nje manje sizomlalela uNkulunkulu sizodlula wena uzophila despite ukuthi abantu bathini so namhlanje uNkulunkulu uyifisela wena uma ufisa ukuphila thola ukuphila njengamanje so manje uzophakade amen.